Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sesikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo dadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sabona njani? Saphila sisunjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli, ngiyanibingelela. Mina ngiqhamuka emolweni. Emolweni. Yebo. Imfihlo iqalaphi? Ubeka yini ngesihlalo sobukhosi? Into engiletha la ukuthi ngizosho ukuthi ekhaya akumelanga kumele ngishade maduze, so ngizotshela uma ukuthi angikhoni ukushada ngesizathu sokuthi mina ngithanda abantu besifazane. So asiphindele kule yomshado. So kuyimanje kunama plans ukuthi uyashada. Yebo, kuyahlelwa nje ukuthi soon siyashada. So manje ngizotshela uma ukuthi angikhoni mina ukuthi ngishade. Kufinyelela kanjani ukuthi kuze kuba ama plans omshado? Ekhaya bekuloye ngisaba ukusho ukuthi mina ngizizwa kanjani mangabe nginabantu besifazane. So manje sekufike la ekuthenini khona ngiyahluleka khona ukuthi ngifihle le mfihlo lo, sengithi ngcono ngimtshela uma azi ukuthi angikhoni manje ukushada ngoba mina ngithanda abantu besimami. Wawuvumelana? Kwakungiphoqa ukuthi ngivume ngoba kwakuyi-choice kama ukuthi ngishade ngesizathu sokuthi nje uma ungumfundisi esontweni kumele into ayikhulumayo kube into naye ayenzayo. So ngabe ngicela sengiphoqeleka ukuthi ngize ngivume ukuthi ngizoshada. So lo guy ke lo uzomshada umuntu onjani yena? Umuntu oright nje, umuntu oright, ngiphethe na kahle. Ukuthi nje mangabe nginaye angizizwa ngicomfortable ngoba imizwa yakhe anginayo nemizwa yabantu besifazane. So esontweni ukhetheliwe noma uguy wakushela? What happened nje ukuze nifike la? Ngikhetheliwe esontweni ngesizathu sokuthi ngizalwa umfundisi, so manje base bangikhethela ukuthi ngishade. Lokho bekungekho enhlizweni yami ngaphakathi. So amalobolo enziwe? Yebo, benziwa amalobolo. Kwakusuku njani? Kwakungathini, kwakusuku nje ngangaluzwa kahle nje. Ngangingekho kulento eyenziwa, ngase ngigcine nje icala ukuthi ngingamphoqi ngoba sebeze bafika bakhuleka egcekeni. Okay, wena kubone nini ukuthi uthanda amantombazane? Siphindele lapho. Sekunesikhathi nje ngaqala ukuthanda amantombazane kusukela ngikhula nje ibilokhu ingena lento egazini. Noma ngihleli namantombazane enjoy, noma ngihleli mhlambe nabafana, ngizizwa nje ngicomfortable kunokuthi ngihlale namantombazane. So ukhona usuke wajola nawe intombazane? Ukhona. Uphi yena ngoba ubhizi uplan umshado? Ukhona ukuthi phela izinto eziningi bengakamtsheli zona, ngizabe ngimfihlela into eziningi ukuthi sengizongena emshadweni nje. So all along when uplan umshado umuntu wakhe akazi ukuthi uyashada? Yes, inkinga phela umshado into edela ukuthi kuze kuthiwa ngiyashada ngibuka sekuyinto eyingcindezi, yabo, ukuthi manje ngiyaphoqeleka ukuthi ngingene emshadweni noma ngingazizwa ngicomfortable ukuthi ngingene kuona. Uma wakho ke ngaphandle kuba umfundisi umuntu onjani? Uma wami umuntu oright, ngisho ukuthi uright ngaleso sikhathi aphinde nje ashintshe, umuntu oshintsha nje esithubeni. Yes. So lolu daba ngalithatha kanjani? Angimaze ngalithatha kanjani. Angeke ngisho ukuthi ngalithatha kahle ngoba lento le ngiyacathi izomthusa yena ngoba phela belindele ukuthi ingane yakhe uzoyikhipha iyogana komunye umuzi. Lokhu nje okwami angiboni ukuthi into angayijabulela ngoba into amelene nayo indaba yobulili obubodwa. So the reason imbuzo uzoyithatha kanjani? Angithi uthe umfundisi? Yes. Mayifundisa ngalokho esontweni uyazi ukuthi abafundisi abanye banjani ngayo. Yes. Ngelo ngendaba yobulili ofanayo. Yes. So yena ke yakhe teaching ithini? Uma wami umelene yakho nezinto zobulili obodwa. Umelene nakho kakhulu, akakujabulela kuyona nje into esemqoka kuyena ayijabulelayo. Ujabulela into akayifundise ngayo ukuthi mangabe umuntu wesifazane kumele ushade nomuntu wesilisa, mangabe umuntu wesilisa kumele ushade nomuntu wesifazane. So manje indodakazi yakho wesingaki kuyena? Umango wesithathu kuyena. Ulanywa yini? Angizwanga. Ulanywa yini abafana noma amantombazane? Yebo, abafana ngizalwa nabo. Uzalwa nabafana? Yebo. So bona bazoyithatha kanjani le ndaba? Angibazi bazoyithatha kanjani, but mina sengisithathile isinqumo sempilo engifuna ukuyiphila. So usithathe isinqumo. Yes. Yini le kuphushile wazi wathi no, I'm confessing?
Ngoba phela uthe wena usulungisele umshado, kuqala kwaba Yes. khona omembeso, kwaba khona Yebo. imbondo, Yebo. yonke lezi zinto ezenziwayo in between. So yini le esiyenzakalile wabuka ukuthi no, ngiyasithatha mina sesinqumo ngiyaphuma la. Ngiyabona ukuthi iy'nsuku seziyasondela. Ongcono ngilikhulume iqiniso, ngikhulume mina indlela engizizwa ngayo. Mayixosha uma wakho uzothini? Hhayi, akunankinga ngangixosha. Ngizobona sengimisa kanjani uma bengixosha. Ubhuti yena awumzweli ukuthi kena uzofila kanjani? Hhayi, uma ukuthi kanjani ubhuti kusho ukuthi hhayi useyoxola uzomthola omunye umuntu. Uzomthola omunye umuntu. But-ke na ongibona kungekho fair ukuthi wena ubuzazi ukuthi umiphi. Ya, bengizazi ngimiphi ukuthi esikhathini samanje isikhathi esiphila kusona uma wenza into ngathi ungenza into ezojabulisa wena ungenza into ezojabulisa omunye umuntu. So ready ukukhuluma naye umama? Yebo, ngiready. Ulindele noma yini? Yebo, noma yini nje azoyisho ngizoyamukela. Uhlala naye ekhaya mama? Yebo, ngihlala naye. Okay, mayixosha unayo i-plan B ukuthi uzohlala phi? Engizwami ngiyohlala nomuntu wami lo engizwana naye. Seninesikhathi ngakanani nizwana? Ngiyacathi sesibuhlanganisile unyaka u2 years. Ngisho nje ukuthi 2 years sesibuhlanganisile. Senuhlanganisile 2 years? Yes. So akhathi ulotsholo bekuphi? Phela ubekhona kule ngithi hayi into ezophela kodwa ngiyabona ukuthi ngicela ungichazele ukuthi explanation ithini akhathele ulotsholo. Ngeke phela uthanda nomuntu ngizwe kuthiwa uyalotsholwa. Elinye igxathu phela lelo. Yes. So wena wayichaza wathini kuyena? Ngamchazela nje ngamtshela ngathi ngibhekene ne-challenge kanje ekhaya badinga ngigane so leyo nto ayikho kumina ngithanda wena indaba yokulenga ngenzela abantu angeke izingisize. But uqhubeka kodwa nokulotshola. Yes, ngaqhubeka. Hayi angazi noma kwakuwuthando noma kwakuyini kodwa hayi asimfonele umama simazise ngalolu daba. Yebo. Simthinta umama wakho. Hello? Sawubona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Ngakwazi ukukhuluma? Yebo. Ngihleli la e-studio nondodakazi wakho kuyihlelo lithi sikhipha izimfihlo. Kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi ukumlalela? Okay. Ngicela ungibambele. Sawona mama wami njani? Yebo, ninjani? Ngiyaphila mama wami. Siyaphila nathi. Yebo mama wami kunestory engisibhalele la ukuthi ngicela bengisize kusona ukuthi ngikwazi ukusidalula kuwena. Istory. Yebo mama wami sengiyahluleka ukugcina le mfihlo le. Ngiyabona ukuthi iy'nsuku seziyasondela iy'nsuku zomshado manje ngiyabona ukuthi angikwazi ukugcina le mfihlo le kuze kufike ekuthenini la kushadwa khona. Yebo mama wami ngizosho nje ukuthi mama wami angikho kule nto le yokushada nabantu besilisa mina abantu engibathanda ngithanda abantu besifazane. Hayibo. Ishwaleni. Hayi ngiyalingwa. Angizwa mina. Yebo mama wami. Uthi kwenzakalani? Mama wami angikho kule nto le yokuba umakoti wasemzini. Mina ngithanda abantu besifazane mama wami imizwa yami kubantu besifazane. uNkulunkulu wami Jehova. Akungizobo uthi lalela ngitshele wentombazana kumanje ngiyaqiqela wena ngiqiqela umshado wakho lo ozoba khona nje eminyangeni ezizayo wena uzongitshela ukuthi ngeke ukwazi ukuba umakoti ngeke ukwazi ukumela umshado. Mama wami ngicela sukhansele indaba yomshado ngoba angifuni mama wami ukuphila impilo yamanga and ngiyamthanda lo muntu wesifazane lona. Uthanda umuntu wawuvumelani ngize mina ngithatha iy'nkomo zale ngingile la ekhaya wena uzokwazi futhi ukuthi uzojika futhi ekugcineni usakwazi futhi manje wena ukumela umshado lo wakho. Ngangingaphansi kwengcindezi mama wami ngangingena-choice. Ingcindezi yani ngoba ngakubuza kahle ukuthi uyamthanda yini na washo ukuthi ngiyamthanda awusamthandi futhi manje uthandana namantombazane engingawazi lawo. Inkinga mama wami ukuba iqiniso ngalidalula mama wami kwangeke kube lula ukuthi ngijikise abantu sebefikile ngathi ukuthi ngibayeke abantu bengene ekhaya besho lokho abakushoyo.
Yeyi asibonane ntombazane, ungitshele lokho manje, ungangihlanyisi mina. Yazi ayibo ufuna ukungithukisa inhlamba, ngikholwa kangaka. Ngiyaxolisa mawami. Uzongihlaza nabazalwane. Ngiyaxolisa mawami. Mayela lapha, ngishumayela ukuthiwa ingane yami ungena usathane. Ngiyaxolisa mawami, kodwa ngikwazi ukuphila impilo yamanga. Ngeke ungitshele lokho mina, ngeke ungitshele lokho, uzohlala kabani, ubusathane kwawena, uzohlala kami. Abantu abazalwane mabefikile lapha kwami bazothi uyini, usathane uqobo lwakhe. Inkinga mawami, abantu vele bayajajana, abantu bazongijaja ngenza kahle ngoba nakhona ukube ngivumela umshado abantu bebezongijaja, ngcono ngiphila impilo yami. Akusebenzi ukujaja kwaloko okushoyo. Ingoba seniqala nabelungu. Hayi mawami, akukho njalo. Kumele ngenze into efunwa imizwa yami. Into efunwa imizwa? Yebo mawami. Angithiwa intombazane wena, Yebo mawami, ngiyintombazane but anginalo uthando, anginayo inhliziyo yokuthanda abantu besilisa. Ngithanda abantu besifazane. Wakhuliswa yimina? Yebo mawami. Ngikhulisa kahle, uhambe esontweni, uhambe uyohlola emhlolweni, uhamba uye ematshitshini, kodwa uzongitshela namhlanje ukuthi wena amantombazane angazi kanjani. Ngiyaxolisa kakhulu nje mawami ukuthi kuze kufike la. Kumele ngabe kade ngakutshela lento ukuthi mina ngizizwa kanjani ngabantu besifazane. Hayi ngeke kwami. Ngeke ntombazane kwami nje, kulunge kwami, kuhlale nje kwami futhi ngicela sibonane impahla zakho uyithathe zonke. Angazi nokuthi ngizochaza ngithini mina kulo mfana ukuthi kwenzakaleni kwasha ayibo ungangihlanyise mina. Bafuni ngikubamba kuba manje uvela koma-TV. Mawami nama kuyona ntade ngiyihlosile but bengifuna ukukhipha into engaphakathi kumina. Hayi ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi uyikhiphe ayibo uzongihlaza nezwe. Ngiyaxolisa kakhulu mawami. Futhi wena nje yikho nje wena esengiyabona. Ngiyaxolisa mawami ukuphoxa, bengayona intade ngiyihlosile. Kodwa ngicela ukwenza lokhu okuhambiselana nemizwa yami. Angeke uhlale kwami unaleyo mizwa yakho leyo, uzongiphumela kwami. Ngeke ngihlale mina nentombazane ndoda mina. Ngeke ngihlale nje naleyo ntombazane eyindoda. Uyindoda ngapha umuntu wesifazane. Amantombazane ngapha lutho lo umuntu wesilisa. Into engincova into engizoyithini le? Mongixosha mawami ngizophuma ngibheke ngakephi kulesi simo mawami engikusona. Kumele ngabe mawami uba nami ungikhamfathe. Ngibe nawe ngikhamfathe, ngibe nguwumfundisi ngikhamfathe futhi. Uyokhamfatha uyena loyo ntombazane nyana lo mshoyo lo engamazi. Ngiyamthanda mawami, angina-choice, ngiyamthanda. Hamba kuyohlala naye ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlale indoda mfazi kodwa ngapha iganile. Kazi umkhwenyana wakho uzokubuka kanjani njengoba nje usumhlaza nje koma-TV, kwamina ungihlaza, bazothini nje abantu esontweni-ke nje ubaba wakho wena uzothini? Usebeyoxola abantu, angifuni ukuphila impilo yokufeka ngenzela abantu ngoba ekugcineni izolimaza mina. Ngcono ngenze lokho okuhambiselana nami. Uyokugibela ngenduku-ke nje, uyokugibela. Nami sengifisa nokukubamba nje ngezami izandla manje. Bazwangicika, bazwaphuma esandleni. Eyibo, akusona isandla sami le. Wakhuliswa. Yazi ngathi awuyona ingane yami. Ngawo mawami, ngiyaxolisa kakhulu kodwa ngcono ngikutshele into engizwa mina ngaphakathi, ngingenzi into efiswa wena mawami. Ngcono ngenze lokho okuzojabulisa imizwa yami nami. Hayibo, yabo ukufunda kwakho lapho emathekwini lapho kuphi kwakumosha. Ngiyayisola kumanje ukuthi ngayikhokhelana igidi ngey'gidi zey'mali kokufundisa la ufunda khona manje. Ngiyaxolisa mawami. Angixakwe yini, angazi. Ngiyaxolisa kakhulu. Sekumele manje kuyothathwa iy'nkomo lezo, angazi ukuthi bazwangifaka enxeshini. Wazwangilinga ntombazane, angazi nokuthi ngizokwenze njani uma ngikubona. Ncese mama kuyona ntade. Iy'mpahla zakho uyithola la emnyango, ntombazane, ngoba lezo nkomo ngeke ibuyele ngenxa yakho ngokulima bakho. Shuthi phela mama uthi ngeke zibuyele izokwenze njani ngoba mina sengisithathile isinqumo ukuthi ngifuna ukuphila yiphi impilo. Angeke ntombazane, angithi uyingane yami, uphila ngaphandle kwesandla sami angithi. Yebo. Uzokwenza-ke lokho
engikufunayo uzokwenza. Njengoba ulotsholiwe nje iy'nkomo zila ekhaya uzoshada. Njengoba umshado nje ukule nyanga lezayo mina ngiyagqiqana nokuthenga ini. Umkhwenyana ubhizu uyafona left and right, umkhwekazi hayibo. Shuthi mawuthi wena uhlela umshado, shuthi sengizophila manje into ethandwa wena, ngeke ngisakwenza lokho okuthandwa yimina. Hayibo, uthandana namantombazane yini? Ucawe yini? U-right loya mfana loya usayintombi into wakhokha umqhwiso wakhokha amalobolo usezokushada manje yini uzobe ushoda ngayo? Intombazane leyo izokwenzelani? Ngoba izodlala ngawe nje ihambe yofuna abanye abafana. Hey ma wami ngiyamthanda, akusekho ukuhlehlela emuva, ngiyamthanda nje ma wami, angizenzisi. Hawu uthandani intombazaneni? Yini intombazane ezokufuza ngayo? Izokulobola intombazane? Ngeke izilobole. Ubaba wakho mina wangenzela yonke into. Intombazane ngeke ngikufuze ngalutho. Ngicela ukuthi-ke ubuye lapho mawukuthi uqhubeke futhi mawufikele la ekhaya uzowenza isandla sami, intando yami, khale sami isathulo la ekhaya. Anezongitshela ukuthi izothandana nenye intombazane kwasha kwacime uzolotsholwa. Uzoshada ukhiphe ibizo khishweni. Ngeke ungitshele mina le ntsotsa ungitshela yona. Shuthi ma wami ngamanye amazwi ngizophila impilo efuna wena ozongithuzela. Uzongilethela usathane kwami. Usathane nje lo ngilethela wona. Ma wami ngiyahluleka ukubuyela emuva, angisakhona ukuthi ngikwazi ukuhlehlela emuva. Ayibo wena ntombazane, ngikhathele mina wena yazi, ngikhathele yazo. Yabo manje ngizokubamba ngezami zathi ungangiceli mina. Unganginyanyiswe ntombazane. Hawu ma wami, ma ngilahla wena ngizokwenza njani? Hayi ngizokulahla, ayikho mina into engayiphilela. Ngiphilela ukuthi intombazane ithande enye intombazane. Shuthi ubani indoda, wena indoda. Yebo ma wami. Uphinde ube indoda. Ngiyamthanda nje ma wami, ayikho enye indlela engenza ngayo. Hey wena ntombazane, ngeke mina ngize ngikwazi ukuyenza leyo nto. Futhi nje mawukuthi kanjani uyaphuma kimi, uphuma uphele empilweni zethu, uhambe kuyohlala nobutabane bakho uhleli nabutabane bakho lo. Anginankinga ma wami. Hayi bandla, bye futhi. Bye ma wami. Yo. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngi-right ngoba sengiyikhiphile into akade ingisinda, sengikhulumela inhliziyo yami kuma wami ukuthi ngiyabonakala ebusweni ukuthi-ke na into oyifunayo le nje usu-ready ukulo. Yebo. So manje ngoba usumtshelile usuzotshela nobaba wakho, I'm sure umama uzohamba utshela ubaba u-ready nokudila nobaba nje. Yebo, akunankinga ukudila nobaba, ngingadila nobaba ngimtshele. If bengixosha bangixosha, ayikho into engizoyenza ngoba angisakwazi ukujikela emva kwendlu. Ngithathe igiyela phambili. Yebo. So enzile ukhetha wena this year? Hayi ngikhetha ukuzwa ukulalela yami imizwa ukuthi ingitshela kuphi. No, that's good. But asithembe ukuthi umama she'll come around and then mhlawumbe akubona ukuthi-ke na uhappy kangakanani, aqhubeke nempilo yabo. Yebo. So manje-ke kohleli lapha ekhaya nayo ofihlile ukuthi ungathini kuyena? Ngingathi akusizi ukuthi ulokhu ufihla imfihlo ngoba egcineni limaza wena. Ngcono into uyikhiphele ngaphandle, abantu beyibone and bebone isimo wena ofuna ukuphila ngaphansi kwaso noma isimo oyijuzela ukuphila ngaphansi kwaso. Yebo. So uthi-ke na wonke umuntu ocashile akaphume bese. Yes, ngithi wonke nje umuntu oyifihlile ukuthi yena uphila ndlelani akahlala obala kuze abantu bemazi. Abantu kuze mangabe sedalile ukuthi yena uphila kanjani, akekho umuntu ozomxwaya. Ngoba useyivezile ukuthi ufuna ukuphila kanjani, nokuthi yena uzizwa kanjani. Nanokuthi phela ngeke uthandwe wonke umuntu. Yebo. Awusiyona imali angithi. So kubalekile ukuthi uyikhethe wena. Yebo. Ngoba uyohlezi uyinakekela. Yo, nizwile kumama ukuthi-ke na akayingeni le ndaba, kodwa sithembe ukuthi-ke na uzobe ayicabangisisa abone nenjabulo endodakazi yakho ukuthi-ke ninjani. Kubalekile bakithi ukuthi ube neqiniso kuwena ngoba phela at the end of the day i-happiness yakho le. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, ngithanda kakhulu, ungakhohlwa izibet lapho. Khokhohlwa i-promotion code ithi Black50. Black50. Siyabonga. It's the Black Life TV.